Uyakhumbula ngikutshela ukuthi ngifuna ukuhamba nawe uye edrobheni? Ngiyakhumbula. Wanqaba ukuhamba nami. Yes. Wabuya usuna ukuperfume intombazane ne-makeup la. Wazi Mos. Indlela esizihambayo zinabantu abahlukahlukene. Abahlukahlukene ukuthi uzoba ne-makeup unuka i-perfume. Mfethu. I-perfume ingenaphi? Mfethu. La soke sikhona mfethu. Khona wesifazane khona isilisi uyanqaba uthi wakunomuntu wesifazane angazi ukuthi uzwa kanjani umuntu wesifazane. Lapha umhlangano uyafika emhlanganweni ubone umuntu kade amgcina ubone umuntu omaziyo uthatha ihage Mos. Yabo. Sinqumo uyakhumbula ukuthi wena wangitshela ukuthi lezo zinto zamahagi wena umkhaya wena lezo zinto zamahagi nje into ongayifuni ngoba nami awufuni indoda nje ezoloku isondeza isifuba sayo uzoyidubula. Namhlanje wena usuyavuma ukuthi kube nabafazi abasondeza amabhexeza wamabele kuwena. Impilo umuntu wesilisa ngiyafana nje umuntu. Ukuthi mina wavula ikhishi ukuthi ngivaleleke la ngoba mina bengihlezi ngihamba nawe. Wawufuna ngizohlala la ngivaleleke la mina. Wena wenza into yakho usuku lonke. Awunginaki futhi awunaso isikhathi sami. Umsebenzi wakho lento oyenza manje ayifiki kade wayenza. Efonini yakhe futhi ku WhatsApp wakhe kunentombazana igama layo ngilazi ngikhohle ukuthi kubhala ukuthina igama layo kuningi la ekhanda. Kuneyinhliziyo bhuti uyabona ukuthi mabekhuluma uyafunda adelete aphendulelwa afunde kushuthi ngemistake awadelethekanga lamaheart. Ngambuza wavele wangihleka uvumani Vumani ngifuna ukutshela uSinqumo uyaphika akakwazi futhi ukuphika umbono vele akuhleke nje njengoba ehleka nje ugcina usuyislim. Into emehlekise phela efanele uhleke ukuthi yini ehlekisayo ukuthi ungitshele ngenhliziyo zale ntombazana ukuthi ususenda inhliziyo if umsebenzi inhliziyo zingenaphi emsebenzini. Yazi inkinga iqalaphi? Inkinga iqala la kuthenini uthathe ifoni ungene la ungathunywanga khona kube khona into ufuna ukuyibona ngithi ifoni yakho bewungenankinga namanje kunankinga manje ifoni yakho angisayithinti mina abona manje le password usuyifakile manje usuyishintsha kangaki manje password angaze ngisho nje password ifoni yakho ayisavuleke ekuseni bengithi ngiyayivula ivulekanga mangizothatha isinqumo sokuthi angifonele uGudvumani ngoba uzokwazi nje ukuthi sihlale phansi wabeke isikhulumo ngalo manje bafo uyakhumbula ukuthi lo muntu wamthemba uSuzu uzomphatha kahle inkabi yami ngimphathe kahle ayikho into embi ngisenze kuyena uqala ngama message efoni yakho nama heart nesikhathi Gudvumani akasanginikeza isikhathi sami nje akanginikeza isikhathi esene akasangithinti isikhathi esincane nje ungithinta isikhathi esincane angazi akasanginikeza le yanto. Inkabi yami yini edala ukuthi ungamniki isikhathi attention yabo ungasamthinti uthi awusamthinti angifuni abalaleli bathi nginomona ngikuphindisa nginamba. It's 060 3480